zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nini ungishupha ungihlukumisa ngenxa zebalala mungibisa ngamagama unyukubisi ngathi ke wena Sikubingelele mbukeli weSiya Viva TV ekuyichanel yakho thina asina channel kodwa le channel ingeyakho. Sikubingelela phesheya ezilwandle, sikubingelele Africa, sikubingelele South Africa, ezifundazweni ngokuhlukana kanye nezifunda zakhona. Sanibonani molweni Dumelang Bonjo, Dimatekwane, Dimasheroni yenda. Sane Dumerisa sithi sanibonani, sanibonani, sanibonani. Kwelikaphunga noMageba silo sakithi samabandla. Namhlanje ngani zakwethu sihleli nenqokonqoko la kaDokotela uKhokhovula uqobo lakhe uDokotela uGumede uqwabuyeye umpangazitha uthi ke uzosithatha sibeke ngokuthi hleze sizwa ngezigubhu besingakezwa lutho imasizwa ngesigubhu ke namhlanje. Dokotela sikwamukele sikubingelele kuSiya Viva TV. Ngibonge mapholoba uthola lesikhathi. Siyabonga kakhulu ukuthi uhloniphe uze la uzohlala kanye nathi. Sicabanga ukuthi kubalekile ke kumuntu ngamunye ukuthi njengamanje mawusanda ukujoyina subscriber cindezele leya bell so that sizokunotifya ngaso sonke isikhathi masiqeda ukuuploada ama video amnandi njengale. Dokotela awusichazele la yini isigubhu? Isigubhu baba into enhlanhla. Isigubhu into enhlanhla ilekelela wena entweni oyenzayo baba. Isigubhu into enhlanhla ilekelela mina entweni engiyenzayo. Into engiyenzayo fanele ithinte imali noma engayithinti imali. Into oyenzayo kufuze baba ithinte imali, ungathi ufuna isigubhu ungasebenzi uthi wena kuyothi makusa uthole imali igcwele indlu, ayikho lonto leyo baba. Isigubhu fanele ngihambe ngiyosifuna kumuntu osendumbeni noma sesigodlweni noma nje noma ubani la estaradini umana lapha ngikunike ngamane ngivume ngithi hayi ngoba nawe inyanga uyanginika lemgaqweni ngiyasithatha. Isigubhu baba sijulile ngeke usithole emgwaqeni, usithola kumuntu oyinyanga esigodlweni ukuze akwazi ukuthi akwenzele usiko lakhona akuphahlele sona. Kuyadingeke isikhathi esingakanani kuze sami isigubhu sichume? Uyabona inyanga inkulu baba inyanga. Uma ukhandelwa isigubhu ufuze sihlanganiswe namadlozi akho ukuze phela sikusebenzele baba. Sidinga amadlozi ami isigubhu. Ngiyanawo kuphi enyangeni noma kunendlela ekuconnectwana ngayo ngokomoya? Kunendlela okuconnectana ngayo ngokomoya baba. Uze lamadlozi ekwazi ukuzwa. Maye ngasifuni kuye kube kanjani? Uma angasifuni akwenzeki baba amadlozi angasifuni isigubhu ngoba kusuke baba abikeliwe kwawona amadlozi bese kuyabheka ukuthi ilona liphi idlozi elingayifuni lento. Uyena bani umkhulu othi mina hayi lento angifuni, mina lo mkhulu othi akayifuni lento uyahlehliswa baba amise eceleni ukuze kungene lamadlozi ayamukelayo lento baba. Mana ke Dokotela, uma ususiphahla siphahlwa yimi noma siphahlwa inyanga lesi sigubhu? Isigubhu siphahlwa inyanga hayi nguwe baba. Mayisiphahla ibiza abantu basekhaya baze laphi? Uma uphahla angikwazi mina ukuthi ngabiza abantu bakini. Ngizophahla ngibize mina abantu bakwaGumede ukuthi nangu ubani wenzani njengoba hambani naye niyomsiza. Wena usuke ulande isigubhu kufuze mawufika emzini wakho bese kuma usuyaphahla nawe ubikela laba abanikazi bekhaya lapho ukuthi ngibuya kwaGumede bengiyolanda into yenhlanhla. Dokotela ngifisa ukuthola la ngabe unazo yini wena igubhu? Hayi igubhu baba zikhona kimi baba. Unoyinika abantu kuphela noma zikhona ekuthiwa zingezakho uqobo? Zikhona nje okungezami uqobo baba. Kunegama abakudlalisa ngalo noma obizwa ngalelinye bathi uDokotela ubani konje? Bathi ugejagejani dedani bafana ingane ngiyayiphangela. Usuzwileke manyanisa isigubhu nalento aqeda ukisho manje uDokotela uyobona okwabonwa umuntu wayefisa impumelelo uqeda uyibone ngamehlo. Dokotela sithatha usibeke. Abanye bathi kunentuthane nenyama ezibekwe emathuneni, abanye bathi ezeyipoki, abanye bathi ini. Igubhu zakho noma ungezositshena the ingredients ukuthi uxuba inani kodwa sifokisele nje ukuthi ezakho zilifuna makunjani igazi, azilifuni makunjani igazi, ziyalifuna azilifuni? Baba igubhu zami baba azifakwe igazi baba. Ngoba mase kusuka sengikufakela igazi kusuka sengikunika into esingavumelananga ngayo. Uzobuya uzocomplaina kumina baba.
igubhu zami nje ngiyazikhanda ngukhandele zona ngifake imithi emihle bese ngikuxhumanisa nezidalwa zakho baba. Mana Dotela, igubhu nazo seziyadla, ayazidla zidla igubhu. Zidlani lezi zakho? Ezami baba zidla amafutha embongi, umhlakuva, amafutha enyosi baba. Amafutha embongi, umhlakuva, awenyosi. Ewu imvelo isashabalala kancane kancane izinto ziya ngokuphela. Uma kwenzeka ngiyithatha lento, uthe ayidle umhlakuva. Umhlakuva uthola ukuthi uhulumeni usawubiya, ngithi umuthi loyo. Usawubiya usathi usufana utrenda njengomhlonyana. Kuthiwa nje akusiyo nombani manje fanele ayikhe lento. Nizoqeda imvelo. Uyabona? Uzokhumbula ukuthi amabhubisi phambilini kwakuyinto ehamba lapha kodwa sekwaba neqiwa abiyelwa namalungelo avikelwe kanti kuvikelwe nathi uqobo. Makufike igabeni enjalo ngathatha lesi sigubhu. Ngabe kuyashabalala ukusebenza kwaso noma ukhona uplan B? Hayi baba, ukusebenza kwaso akushabalali baba. Akulula futhi ukuthi lamafutha engithi wafake lapha azophela baba. Awapheli baba lamafutha lawo. Kunabantu abadla inyoka noma kunabantu abafuya inyoka ezidla onogwaja zidle ini emva kwesikhathi esithile. Lese sakho isigubhu sidla emva kwesikhathi esingakanani? Lese sami isigubhu uyasibheka ukuthi lamafutha ayehlile yini. Uma eyehlile uyawagcwalisa ngoba awusisebenzisi njalo baba. Dokotela, kunobantu abathi hayi uyabona nje lese sami ngasivula kancane noma ngasiphehla kancane uma nekugcwala abantu egcekeni. Kunomngozi omngakanani lokho noma kuseyikho ukusebenza? Baba kuseyikho ukusebenza ngithi yiyo lento okusuke uyifunile baba. Okay, dokotela ngifisa ukuthola ke la. Nginebusiness, ngifuna isigubhu. Ngeza yini kuwena? Hayi ungeza baba uzosizakala. Udokotela igubhu zakhe eqala kumalini kanjalo? Isigubhu sami baba siqala ku10,000. Ube neseka 25 esokugcina sigcina ku40 baba. Yindaba ungadluli uye imali enkulu. Ukuthi baba njengoba uza kimi akumele ngithathe ukuxakeka kwakho bese ngufaka kimi baba. Kungakho ngithi mina angifuni ukubiza imali enkulu ngoba uza kimi vele ufuna ukusizakala baba. Mangidinga isigubhu kudokotela uGumede, fanele ngiqale ngokuhlolelwa na noma ngasuka nje ekhaya ngizothi hayi ke akube njalo ndoda. Hayi noma ungahlolanga ukuthi nje ngifuna nje isigubhu nginebusiness nginento engiyenzayo akudingi ukuthi baba uze uhlole. Kunomculi njengamanje akaphumeleli useneminyaka emihlanu ufuna ukuba istar kusasa naye batshazwe win ama award enza yonke into. Sikhona isigubhu somuntu onjalo? Hayi sikhona baba. Ipolitician sopolitiki ufuna kube ikhansela naye ngokunjalo engahlala esikhundleni mhlawumbe isikhathi esingakanani noma senzani lesi sigubhu kubantu abawosopolitiki? Baba lesigubhu kunento engeke ngize ngiyikhulume lapha baba kodwa sinomsebenzi okusuke sizokusiza baba. Ukufukula. Ukuthi sofukula. Sikhona nisigubhu esenza ukuthi hayi impela iskate nje singangeqi ngithandwe yiwo wonke amantombazane efisa ukungisula umjuluko. Hayi sikhona naleso baba. Dokotela sithatha usibekeke manje. Lezi igubhu uma ngikuma period ngumuntu wesifazane. Okokuqala nje umuntu wesifazane uyamnika, okwesibili uma ngima period ngiyakwazi ukusebenzisa. Baba lesigubhu mokuma period awusebenzisi baba. Okusho ukuthi umuntu wesifazane uyamnikeza. Umuntu wesifazane ngiyamnikeza kodwa uma kuma period baba awusisebenzisi ngoba uma ngikwakhela ngiyakutshela ngithi baba uma bekade uthinte igazi ungasithinti lesigubhu. Ngishiyelo baba mafa ngiya afforda kodwa ngineminyaka yo16 17 18 uyakunikeza isigubhu? Hayi isigubhu esithola siphazamisa lutho baba. Ukuthi ingana unendaba. Hayi Okay ngoba inhloso ukukhulisa kona ukubulala. Okay dokotela ngifuna ukuthola ke la tena thina kunabafana basashawa izibuko namanje uyakwazi ukusebenzisa isigubhu kade ephuphelele nogogo ebusuku avuke seyinethela. Hayi akakwazi baba ukusebenzisa isigubhu umuntu onjalo. Ngihlala emqashweni angihlala ekhaya lese sami isigubhu singakwazi ukungisebenzela. Singakwazi baba ukukusebenzela baba. Kunomuntu ose Cape Town ophesha kwezilwandle ngabe uyayiposa yini igubhu? Igubhu baba angiyiposi baba umuntu kuye kuphoqa ukuthi uzifikele yena ukuze ngizomenzela usiko lwalesigubhu bese uyasithatha uhamba naso ngoba siyabikwa ukuthi nangu ubani uhamba nawe sibani hamba naye ke. Fanele ngibe nemoto yami eqondile noma ngagibela ibhasi ngagibela ini uthola ukuthi la kunabantu abadidekile nje kade beshaya utshwala ezikafari too much bayikhulumela noma yini siyazwana nazo ukuthi kube nobuwelewele inhlamba yonke lento.
Phela ngithi baba ukuthi ugibele itekisi wagibela ibhasi akuhlangani nabo labo kodwa kuthinta wena qobo lokhu baba. Ngihamba ngeshumayeza ubona nje manje siyehlika estopini ubona nje manje singena ebhasini sesizofika ekhaya sesisestopini sesiyangena ekhaya noma into yami ngiyifaka esikhwameni sami ngiyithulela iyangena khona esikhwameni noma idinga uplastic. Hayi baba uphatha isikhwama baba ozosifaka khona awukhulumi ukuthi hayi sesiyahla sesiyahamba hayi awukhulumi baba uzwe uyokhuluma uma usufike endlini baba. Lezi khwama dokotela esiphathayo masigibela amabhanoni noma sigibela amabhasi kuwe kudingeke ziyohlala lapha ngaphansi noma ziyohlala la ekuhlaliswa khona impahla kuphela ngoba la isikhwama sifuneki. Kungenzeka yini ngithi mangiqeda ukusithatha kwena bese nje ngifike ebhasini ngiyohlala lapha sona siyongena lapha noma ebhanoyini ngingena la mina sona siyohlala lapha. Kwesinye isikhathi ngize ngicele umuntu oseceleni kwami ngoba ngimfishane ngithi ngicela ungithathele ungibekele lapha kanti kuma period. Hayi baba kuyenzeka lokho ngisho ngasibeka emuva kodwa nje uma ufike nasendlini wayenza lolu siko engizobe ngikutshele ngalo kuyenzeka baba. Okay, ziyahlambululwa ihlambululo. Ziyahlambululwa baba. Lo sesifaka kwi safety. Lama safety afaka imali noma afaka ibhamu. So sekwenzakalani lapha? Baba isigubhu ngeke uzukwazi phela ukuthi usifake kwi safety ngoba siyophefumula kanjani. Siyokwenzela kanjani umsebenzi waso ukuze usibone ukuthi siyasebenza baba. Akwenzeki baba kanjalo ukuthi uphinde usifake ebhakedeni uthi hayi ngiyasivalela hayi akwenzeki kanjalo baba. Manithaka lapha dokotela nike nisebenzise yini ithambo nje lomuntu noma mhlambe ulimi lomuntu noma ukhakhayi lomuntu noma unwele noma inesicuphu somuntu ukwenza ukuthi isigubhu siphile kuze siphefumule. Baba icuphu zabantu azisebenzi lapha kungena imithi emihle. Okay. Ukusilinganisela lapha dokotela. Kungenzeka ngifike mina ngizofuna ukuthi kunyuke ibusiness lami esipaza kuthengwe njalo kusona. Kanti isigubhu sami siso reply ngokunye sithi nazi imoto siye kukhulisa ibusiness lami. Kuyenzeka yini ukuthi kube yisona esingifunela umnyombo noma mina ngisidirector sizwa mina. Lesi baba uyasitshela ukuthi wena ufunani usebenza ngani. Bese kuma sikwenzela lento oyifunayo baba. Kuyiqiniso ukuthi ziyakhuluma igubhu. Baba zikhona ezikhulumayo zikhona futhi ezingakhulumi. Kudalwa yini ikhulume imfihlakalo eniyenzayo noma into nje esurpriseayo ukuthi hayi simane sikhuluma sibuye siyithule. Hayi baba imfihlo le ngeke ngize ngikhulume lapha. Ukubancenxa abantu ukuthi beze kuwe. Ungathi kungani fanele bekhethe lenyanga ezokwazi ukubacathulisa ukuthi bekwazi ukunyusa amabhizinisi abo mayelana nesigubhu. Ukuthi baba isigubhu sami sinosizo kubona kungakho ngithi abantu uma uthathe isigubhu sami umehluko uyawubona baba. Khona bakhuluma ngo 7 days, 14 days, 6 months, 1 year, 5 year. Dokotela ukukwazi ukuyimention into kanjalo mayelana negubhu. Baba into kanjalo baba kuyenzeka baba ukuthi uyimention mawulande isigubhu kumele sisheshe baba amasonto amabili makhulu baba. Sikhona ndokotela isigubhu esidla isidoda somuntu. Hey baba lokho baba ngicela ukungakuphenduli nje baba. Kusakunjani wedokotela umuntu mangavumelekile noma ake ngathi mangiwavumelekile kodwa isibaya nje nasi ngaphandle la egcekeni nje asikho akafuni sho inkukhu entate egcekeni awungiphindele baba kunomuntu lapha ekhaya kubiyiwe wonke umuzi isibaya singaphandle kwegceke akasifuni la ngaphakathi ishinkukhu entate la egcekeni akayifuni ngabe kuyalumbana yini negroup lokho baba kuyenzeka lokho kodwa kusuke sekunosiko thizeni olulapha ekhaya baba ngoba kunento kungathola ukuthi idla zona lezi ilwane zakho kungafanele lento ayilandile ibone lemfuyo lena baba. Okay. Eza dokotela ikhonto ezidla egcekeni. Hayi ezama zidlula uthi baba egcekeni baba. Ngoba usebenzisa amakhambi. Ngoba ngisebenzisa amakhambi kuphela baba. Unabo abantu asebeke bahlabana ngamathenda ngenxa yegroup zakho. Hayi baningi kakhulu baba baningi nje kakhulu baningi engize ngibabale baningi baba. Babuya bezobonga. Abuya bazobonga ngishiya imoto bayabonga nangazo baba. Dokotela kuyajabulisa kakhulu ukuthi sikhulume nawe ngendaba ethinta igroup kodwa ngiyafisa ukuthola futhi ukuthi ngingagcina sengingayanga yini okhukhwini noma ngingasambathanga noma moyikhanga ngenxa ukuthi senginesigubhu. Hayi baba akwenzeki kanjalo baba ukuthi unesigubhu baba akwenzeka ngithi njengoba ulanda isigubhu kusuke ufuna ukuzophilisa umndeni wakho baba. Mokuya ukuthi awusambathi nemama wasekhaya uvele umuzi usuyabhidlika baba kusesona isigubhu leso baba. Manayo dokotela
sengisithathile isigubhu kaGumede ngabuya naso ngitshela umfowethu ngitshela udadewethu ngitshela ingane yami ngitshela ubani bonke bayazi hayi la ekhaya ke sinesigubhu ikhonto enjalo ivumelekile noma fanele kube uma ithululu wami ngazi ngedwa baba into enjalo makufuze uyilandile kufuze umakoti ube impilo yala ekhaya ayazi ukuthi la ekhaya kuze siphile thina siphiliswa yiyo lento le yapha ekhaya kuze sidle yiyo lento kuze kwenzelani kwenzela ukuthi mangabe udlula emhlabeni kube khona abantu abazolwazi usiko lwalapha ekhaya baba uma unebusiness lokuthakatha dokotela ngasilanda yini isigubhu esizokhulisa lo msebenzi wami ibhizinisi lokuthakatha ngidlelane baba mina nje okwami ngi-emphasize kakhulu noma ke ngispecialize kakhulu ekuthenini ngikhiphe nje imithi emibi ebusuku ngiyavuka ngiyogijima nendangala yami noma nemfene yami hayi asikusizi lapho baba hayi asikusizi lapho asikho isigubhu saleyo nto isigubhu saleyo nto baba okay dokotela tshena mina ke usisi odayisa ngomzimba noma umfowethu odayisa ngomzimba badayisa nje ngocansi engeza yini kuwena unginyusa ama client amaningi ezolanda isigubhu umuntu baba okusuke enza lokho angimnikeze baba isigubhu ngigeza yena bese lento ngifaka egazini kuyena angimnikeze isigubhu baba kunodadewethu nabafowethu abama shoplifter abathatha izinto bezimince beyisusa ezitolo ezinkulu ephume nazo ufuna ungabanjwa isecurity ngingakhalisha umshini uyasidinga yini isigubhu umuntu onjalo asidinga baba isigubhu baba fanele asikhulumise manje lapho noma kunento ayithathayo ayigcobisa noma kunemfihlakalo thizeni udokotela angakwazi ukusidalulela yona baba ukhuluma naso uma ephuma ayokwenza lento yakhe okunye ngeke ngize ngikuchaze ngoba kunemfihlo baba so asekwenze njani mase sichocha isigubhu size sishunqa baba njengoba kusuke sishunqa baba kusuke sikhombisa umsebenzi mokusuke sicwebezela ukuthi hayi lesigubhu kunento esifuna ukuyenza baba kuyazwakala dokotela kunabafowethu nodadewethu abasebenza emabhangi imali bayibona usuku nosuku kodwa abanayo bona isigubhu singenza yini ukuthi eke ethwebule noma entshontshe khona la kungabonakala ukuthi khona entshontshiwe iphumele khulileke noma fanele zebe nebusiness kuze sizwe bese senza ukuthi ekwazi kuyobhenka too much hayi ukuthi ebuye nemali ebank baba kungenzeka lokho baba ngoba uma unesigubhu uyasho ukuthi njengoba ngilandela isigubhu ngifuna siyongenzelana ngokuya ukuthi kunemali oyifuna wena ebank ngiye ngikuthakele sona ukuze kukwazi ukuthi mawuthatha le mali ungabonakali baba okay dokotela ngifuna ukuba principal kade ngafika kulesi sikole ngidinga isigubhu engizositshena yini ukuthi namhlanje uprincipal akahambe emhlabeni kuze kube yimina engenayo noma vele kuyabhidwa manje sekuyiwe ekuthenini igovernment body iyomkhetha umuntu ozoba principal walesi sikole ngoba lo munye uyaretire nje kahle isigubhu ngiyasidinga yini ukusitshena ukuthi ngiyasifuna lesa sikhundla baba into ekanjalo zibe seziyahlukaniswa ke igubhu ngoba ngeke ngathi mina lesigubhu isigubhu senhlanhla kusona isigubhu sokubulala ngokuya ngokuthi ufuna isigubhu sokubulala uyasithola baba bungakanani ubutha uma sengithole lesi sigubhu senhlanhla engizakhela wona komakhelwane bami nakubantu ziyadinga yini ukuthi ziba amawele lezi igubhu singabi sodwa kuze kube khona songivikela baba ziyadinga ukuthi zibe amawele isigubhu asiphumi sesinye ziphuma zibe zimbili baba okay ngiyakuzwa mina dokotela but ngilele kulento yokuthi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngivuke ekseni kwi-account yami sekunezindimbane zemali ngingasilanda yini isigubhu esizokwenza ukuthi ngisitshene bese manje i-account yami ithi hawu sekugcwele imali ichitheke isho kwi-ATM mangiqhamuka baba into enjalo ayikho baba ayikho into enjalo hayi ayikho baba into enjalo okay ngiyakuzwa mina dokotela uthi awuyenzi leyo abanye sizwe phela sebekhuluma ngazi igubhu bekhuluma ngamagundane ngayo yonke lento le dokotela ayikho lento amagundwana wekho amagundwana alanda imali baba akobe niyezwa nohambe ndidlala abantu nayi inkakha izalwe enye inkakha ithi nje into ethi imali ngamani ibe izindwane kwi-bank account yakho ngomzuzu nje ayikho iba nento oyenzayo ezokhuthazwa ilesi sigubhu dokotela so yinambeni kodwa ngiyafisa ukuthola ukuthi igubhu zakho kudalwa yini zakhiwe ngalento yebutternut noma nithini incembe kudalwa yini zakhiwe ngaleyo nto singaboni nje usakha u5 litho yiplastic baba angithi kuhlukene ukuthi uthwase kephi baba
lento yebutternut into vele nabokhokho okhulu ababevele bayisebenzisa babe into ebekade ikhona kwasemandulo baba. Dokotela kungenzeka yini ngingene namaphepha ngiwacaze ngiwacuce ngiwenza yonke into qede ngikhulume nesigubhu sami ngithi ngifuna ukuyothenga imoto mangifika lapha ngifuna bebone ngathi imali le bengarealize ke late nje ukuthi akuyona imali sengihambile nemoto noma bengarealize anhlobo kuyenzeka yini usitshene isigubhu ukuthi ngiluthele ubani Baba kuyenzeka into ekanjalo kodwa uma le mali bangeza ukuyifaka kuphi emshinini baba uma ezogcina nje kuyena esandleni uma izogcina kuyena esandleni. ngiyakuzwa mina dokotela yazi ngikuzwa kahle kakhulu dokotela ake ukhulume nomuntu osekhaya osedlala abantu abaningi bathi bamnikeza isigubhu ukuthi wena uhluke ngani nanokuthi esakhe isigubhu sikuliphi izinga ukhulume nje ukhululeke nabo bekubukele ngasemakhaya Baba ukuthi esami isigubhu baba ayisinamandla baba futhi umuntu othi hayi baba kade ngangihamba abantu benginikeza igubhu ayingisizi lento ngithi baba ngicela sibheje nawe baba kodwa kwanawe kumele uyibuze umbuzo ukuthi why ngalanda isigubhu singakwazi ukuthi singisize qale uzibheke wena kuqala ngoba inyanga ayikwazi ukukunikeza isigubhu singazange sixhumane nezidalwa zakho baba ngoba lento angeke ize ikwazi ukuthi ikusize. Hayi dokotela ngiyakuzwa mina isigubhu kungenzeka yini ngelinye ilanga ukuthi singenze mina siqo ngingazwani nomndeni wami kwenzeka lokho baba ukuthi mawulanda igubhu ungazwani nomndeni wakho ngoba abanye sebabheka impilo oyiphilayo bese bashintsha abomndeni bathi hayi usibanibani usuthwele ke manje usibanibani wayi izinto zakhe zisheshe ziqubuke kangaka bese bagcina umndeni ungasazwani nawe ngendaba zokuthi wena unezinto oyisebenzisayo la. Singenza yini isigubhu sami ukuthi mina kungafanele ngigunde ikhanda lihlale nje laba nezinwele baba kuyahlukana lokho baba uma ezothi inyanga ungagundi ikhanda hamba ngeenyawo sukele into leyo sokuyisithwalo thizeni baba. Ngiyakuzwa mina dokotela kunabantu abafaka amazinyo la kungenzeka yini isigubhu sakho sidemand ukuthi banobucwebe hayi lokho baba kudimandi lutho lokho kusuke nje ukuqondanisa nento yemali okusuka ukulandele yona baba. Okay dokotela isigubhu esinjani esingangenza ukuthi njalo emva kwesigaba esithile kudingakala ngilale neclient elithile baba isigubhu esinjalo asikho baba. Asikho nje isigubhu awukho futhi nomuntu onjalo ukuthi wena ukuze usebenze kumele ulaye neclient ayikho baba into enjalo. Ngiyakuzwa mina dokotela kunabafundisi kuneyinyanga kunabantu abathi kunabaprofeti sikhona nisigubhu esingangenza ngazi indaba zomuntu ngitshele nje lo mfana ukuthi hayi ubona uyinwaya nje mfana ingenxa ukuthi kina yenziwe into ukuthi nokuthi baba isigubhu esinjalo sikhona baba. Uyabanikeza abayidingayo Ngiyabanikeza abayidingayo kodwa abayizinyanga baba awuthi umuntu mina angihloli ukuhlola nje angizange ngiphume nakho ekuthwaseni lo muntu lo ngiyamnikeza isigubhu esinjalo baba ekuyisona somtshela wonke ama-answers okuyisona sizomtshela ukuthi lo muntu unenkinga yani lo muntu fanele ehlale egugushe nasesiphethe noma cha into nje ayishiya la ishiya khona kodwa siyomtshela ngisho ukuthi ukuphi into ayishiya endlini ngoba phela uma uhamba kusuke ngugcabile ngaso lesigubhu ngisho ngasishiya uyohlala eGoli uyohlala eCape Town kodwa siyafika kuwe ukuthi lo muntu uze ngenkinga yani. Mangifuna isigubhu esizongenza ngikwazi ukugweba imantshi uma nginecala ithi yangigweba ngiqede ngithi nawe ngiyagweba lapha ikhona into enjalo baba into enjalo kusuke sokungasona isigubhu leso kusuke sokuenye into leyo baba. Uyayenza dokotela Hayi lonto ngiyayenza futhi baba. Ngiyazwakala dokotela futhi siyakuthakasela kakhulu ukukhuluma nawe sikhuluma lolu daba lezigubhu mana ke dokotela le mali engiyinikezwe isigubhu sami kudingeka ngidle nomhlaba wonke na noma ayiphilise mina kuphela baba le mali okusuke ilethwe isigubhu baba kumele uyidle nomndeni nomuntu othi ngixakekile mina msize baba ngoba phela lesigubhu asahambi sodwa sinabantu abadala bakini baba. Injani ukushesha ukuphela le mali mawungiphe yona nje manje imali yesigubhu
Hayi baba ayisheshe kuphela uma upho omunye umuntu kufana ukuthi wena uzandisela enye imali baba. Dokotela ngiyakuzwa mina. Uyazi ngiyakuzwa. Okay. Mbukeli weSiyaviva TV udokotela manisafisa ukuthi aphinde abuye ezonaba ngezinye izinto esithe sangayibuza. Ungakwazi ukuthi ke umbhalele uthi dokotela sizobhala lapha umfonele nje uthi hayi sizobhala lapho uthi abakubuyise sophinde futhi simcela ukuthi akasondele nala futhi ungasibhalela eminye imibuzo ongafisa ukuthi umbuze iyona. Khumbula ke uma before siqede uzokwazi ukusinikeza ukuthi uhlalaphi utholakala kuphi kwazise vele la KwaZulu Natal uzobe seyisho ke indawo atholakala kuyona bese ke futhi esipha nezinombolo atholakala kuzo. Kodwa nginembuzwana nje cishe emibili dokotela. Oqala umbuzo uthi ngingakwazi ukusikhokhela manconzu lesi sigubhu kuwena ngifike ngithi ngoba isa 10000 ngizokunikeza u4 phinde nginikeza u4 bese nginikeza u5 mase nginikeza u2 noma futhi ngingakwazi ukuthi unginike namhlanje bese ngikhokhela mhla sesiqalela ukungenzela imali. Baba lokho ukhuluma ngakho ukuthi ungakwazi ukuthi ukhiphe uhalfu kuyenzeka baba. Kodwa akwenzeki baba ukuthi uthi wena uzoze uqale ukukhokha ngoba so ubone umsebenzi ngizokubikela sona kanjani mina ngizosiphahlela kanjani ngoba kumele kuba khona okumele ukubeke phansi baba lo half esikhulume ngawo ukuze ngikuphahlele phela ngithi nangu bani ukhiphe emalini hambani naye niyomsiza kulokhu eze ngakho la. Shuthi dokotela uthi njengamanje umuntu engakufonela ethi mina ngiyasibhook isigubhu kodwa ngazi ngiyosilandaneni ngoba ngumuntu ongenakho ukuthini. Ngicela ukukhipha u4 ungangenzeli. Ngikhipha umunye u4 ungangenzeli. Ngiyothi mase ngilethe u2 bese kusuya ngenzela uyaqedwa nginikeza into yami ngiyahamba. Hayi baba kuyenzeka lokho baba. Nizwile ke ngani zakwethu kunombuzo ohlala uvela njalo ukuthi njengoba singathatha entweni sifuna ukuba nezinto uthi udokotela ungaqalelela kule nyanga mhlawumbe ufuna esika 10000 ufika uthi 5 bese ngenyanga ezayo usuzosilanda uphinde uthi 5 uzokulekelela kakhulu isho kuthiwa ngabe u10000 uzoze usithole wena mhla kufana nokuthi uyasilebhaya emva kwesikhathi esithile nizobe ninqomelene sona usuyafika ke usuzosilanda you can buy it. Dokotela kusijabulise kakhulu kuba kanye nawe siyabonga kakhulu kodwa ngina into ethi ngempela dokotela uma kuukuthi isigubhu sesikhona ekhaya ngabe impepho iyashiswa na noma sesikhuluma nazo siyeke impepho. Baba isigubhu uma usilande kwaGumede kufuze singaxabani namadlozi akho. Uma ngizothi mina impepho ungayishisi okusho ukuthi la ekhaya amadlozi awasekho wena usunesilwane osokhuluma naso usuxosha amadlozi mangabe ulande isigubhu isigubhu asixhumane namadlozi ukuthi mawuqala ukukhuluma naso bese uyababikela laba bantu bakuleli ekhaya ukuthi nasi ke isigubhu ngifuna senze ukuthi nokuthi kuzobe sekuyalunga baba. eSouth Africa sikhululekile khona ama-gay khona amadoda khona abafazi khona ama-lesbian. Esakhe isigubhu ngabe sikhona nomuntu esimbandlululayo kulaba bantu boba u4. Baba akekho umuntu esimbandlululayo lesigubhu lesi baba. Akekho nje umuntu esimbandlululayo. Akudingeki ubulili masusho lapho ukuthi ubona nje usibanibani ubulili obukuthi. Hayi cha akudingakala ubulili baba. Uthe udokotela isidoda somuntu wesilisa uyokuphendula esigodlweni kwembuzo efike khona ukuthi iyasebenza yini egubhini. Impela baba ngizokuphendula sofika esigodlweni baba. Sibonga ithuba sijabule sinoncoze ukuhlala kanye nawe. Please don't forget to subscribe, also share nawe bana ama-shares kule video uyisharela abantu abaningi beyizwe ukuthi isidoda somuntu wesilisa mawufuna ukuqondisisa kabanzi ngaso ukuthi siyasebenza yini egubhini hamba uyeka dokotela ubani na uGumede. Dokotela uGumede siphi inombolo zakho baba? Inombolo yocingo ithi 079 080 4929. Siphinde baba 079 080 4929. Sijabula kakhulu kuba kanye nawe baba sokuthokozela futhi ukuthi kungekudala uphinde ubuye ngoba ngiyazi bazokudimanda njengoshukela bewudinga emanzini kube mnandi izinto. Siyabonga baba. Thank you. Sanibona bathandi bomculo. Imina Indlondlo Emnyama bathandi bomculo bamaskande. Ngicabanga ukuthi kungokuqala ningibona namhlanje ngivela kumabona kude. Bathandi bomculo inasi isicelo sami engisicela kunina kokuqala ngithanda ukubonga kuyisupport eninginikeze yona kuyi-CD yami yokuqala
ngendlela eningixhase ngayo. Ngithanda ukuthi ke ngibonge kakhulu ebese ngidlulisa lokhu ukuthi ke nansi enye yesibili ezayo esiphumile isifikile nayo imnandi kakhulu inengoma ezishumi nambili 12 mangabe ukuthi uyayidinga ngicela ungithinte kule nombolo ethi 076 0956 999 ngiphinde futhi 076 0956 999 inamanoni amnandi kakhulu ongabajabulela ongathi mhlawumbe mangabe usuqala usuyilalela ukhethe nawe elakho uthi ayi le ungazi ukuthi wayengibonile unjabulo yami noma ukuhlupheka kwami noma usizo lwami noma inkinga engangibhekene nayo kuyoba mnandi kakhulu ukuthi ngilithole uxhaso lwenu ngoba nami ezinkingeni ninazo ngomculo wami ngiyafisa ukuthi nginixhase kakhulu nginikhiphe kulezo zinkinga enibhekene nazo ngiyabonga Ngathathe sami